Ngindawo yaseJohannesburg angisasina asinalo ulwandle beach, and mina bengikhathele ukuthi ngaso sonke isikhathi masifuna ukuya ulwandle uzoya eDurban, uzoya e-Cape Town, uzoya, like mina bengi-afforda, angithola ukuthi ngingayi eThekwini or e-Cape Town. Bengi-afforda ukuletha i-Cape Town, iTheku la eJozi. Ngihamba ngayo eDubai, ngayo-order inhlabathi yolwandle. Umntwana vele bekangitshele ngenye idea yakhe ukuthi yena bekafuna ukushaya ibhishi eSoweto. So manje like ish problem bekabona ukuthi kushoda isanti, wa-order isanti eDubai. Isanti ekhona bekhosta boma 150 million. Yeah, it was 150 million. Ama-hectares ayingaki? I think it was 200 millicube hectares of sand. Cabanga le, ile sendi le emhlophe yabo, le engangcolisana. Wayithola umntwana isendi, organize amanzi. And then mina angi-understand ukuthi amanzi uwathathephi, because sinenkinga yamanzi currently like e-South Africa yabo, sifayitha inkinga yamanzi, but umbuzi ngibona like amanzi like hey, ngabona ukuthi lana e-South Africa i-system yethu uyakhona ukubhenda ama-rules yabona, especially uma ngabe uphethe imali. Uyakhona ukuthi ungene kumeya nje, umgaye into encane, akulethele ama-JoJo tank. Afike-ke namanzi, wa-organizeka, ashaya i-beach front umntwana. And bekuwu-April, cabanga, bekungathi nawo December. Shaya iphathi umntwana, wakhala baba, walanda umapholisa. Bona nomapholisa naye sekayaminza lapha emanzini ngokuphapha. Phela bekangaboni ukuthi deep baba lekhulile, and that pool was like boma six floors deep. Wavele washaya iphathi, beach party, kwaba mnandi. Manje i-problem yabo ukuthi besinenkinga yamanzi, because amanzi like kumele lokwa-supply constant, and like lo mhlabathi uyawa-absorb. Manje vele-ke yabona ibhishi yethu-ke eish yalasta how many months, 15 12 months nje leyo bhishi leyana eish bese ingekho, because abanye bebatshontsha umhlabathi, bathatha imihlabathi bathi bayenza izinto zezangoma, bathatha amanzi wethu ish, kanti artificial, ababoni. Nasho abantu bathanda ukusebenzisa la manzi lawa, bathi angazi ba-fight amadimoni ngawo. Maye basithathela imihlabathi yethu namanzi wethu ish. Ah bafowethu, basimosha kanjalo, yaba kanjalo ibhishi eSoweto.